bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu ubonga bangabonwayo kanye namadlozi umndeni wakaMngomezulu engwavuma enyameni endaweni yakwaJona kulandela ukuthi kufa izingulube zalomndeni ngemuva ukuthi ziphuze utshwala besiZulu obukade bugaye ukuthi buzophuzwa isizwe ngesonto njengoba bekuzoba nomsebenzi wamalobolo. Ngenza kwethu ake nginibingelela ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili nkezo mina ngiveza ukuthi ungakhumalo but last bona amakomenti mhlawumbe emangabe usemusha la ekhaya ngicela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungabusakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Uthi ubonga abangabonayo kanye namadlozi umndeni wakaMngomezulu engwavuma enyameni endaweni yakwaJona kulandela ukuthi kufa izingulube zakulomndeni ngemuva ukuthi ziphuze utshwala besiZulu kade bugayiwe ukuthi buphuze isizwe engesonto njengoba kunomsebenzi wamalobolo. Ongusihlalo we-CPF Nkosazana Mathuthi bathe uma bebekelwa engalolu daba phuthuma khona kwaMngomezulu bafika bazibonela amathupha izingulube seziqombile zifile sezishintshe nombala uthi ekwaba nomuntu wafika wafaka ushevu kulo tshwalo ithi okubuhlungu kwakuzoshona abantu bese basola umndeni wakwaMngomezulu ukuthi ubulale abantu. Nkosazana uthe bazoba nomhlangano enenduna ukukhuza lesi sihlava esibi kangaka. Nkosazana Mathe ukhuluma nabezindaba lapha uthe lezi izingulube zangena zaphuza lobutshala maqede zachitha nomgomulo kade unotshwala zavele maqede ezafa zaqumba izisu zashintsha nombala sezihlaza okukhombisa ukuthi lobutshala kade ebonoshevu nabangazi lapha ukuthi bekuyini inhloso yalomuntu othatha ushevu alifake emgumulweni wotshala lokuphuza khona abantu ngoba phela emakukhona umuntu obekade enenkinga naye kungani engafakele yena nokuthi azobulala isizwe sonke. Lesi senzo esihlukumeze kakhulu kodwa babonga lapha uJehova ukuthi usebenze emfihlakaleni ngoba kuyacaca ukuthi kube icebo likaJehova ukuthi alizange lisebenze ukuthi ingenise lezi ngulube eziphuze lobutshwala kwaphepha abantu wathatha lento ewayiphushele ezilwaneni nakuba bekudabukisa ukubona izingulube sezilele phansi siqumbile kodwa ke induna izoba nomhlangano nomphakathi ukukhuza lesi sihlava. Uthi cawa omakhelane kade bazozwa kaMngomezulu bazophuza lobutshala bese kuthiwa abantu babulawe kaMngomezulu. Ngenza kwethu izona ndaba esinilethe zona namhlanje kwesisenkezelo mhlawumbe na engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba olubhlungu kanje udaba olubucayi kangaka. Hlala lapha no comment section sidingide le ndaba. Ngenza kwethu izona ndaba ezihamba phambili namhlanje kulesikhathi samanje. Ningakhohlwa ukusubscribe ukulike nokushare kuyikhona okukhulu unakho konke. Nibe nosuku olumnandi nginthanda khona.